Nibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni elihle lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Siyanxusa sicela njengokuba kunxusa uNkulunkulu emazulwini egameni lika Jesu Kristu ukuba nithathe amabhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni lika Jesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezimisele ukuza eqinisweni nasebugcweleni ngobufakazi bakho ukuba nikhumane nathi kule mininingwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la ningakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi ulalele uhlolisise imibhalo nathi ukube ngabe lokhu okuzwayo ufundiswa khona ushunyayezwa khona kuyafakazelwa yini izwi lenkosi uJesu Kristu ngokwemibhalo engcwele. So ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebugcweleni. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi, lapho nihlanganyela khona nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso asuke eyifundisa nasuke eyishunyayeza kube ngabe iyafakazelwa yini izwi lenkosi uJesu Kristu ngokwemibhalo engcwele. So ku-YouTube sharisha i-link nabo bonke abantu baziyo izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge ubaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje ukuba silizwe ilizwi lakhe. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe, yena oyisisekelo sokukholwa kwethu uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu mnini mandla onke. Silokho sithule bona ubufakazi ngayo imbhalo egameni lika Jesu Kristu ukuthi yenye inkosi, yenye inkolo, munye umbhabhadiso. Yilo kuphela igama eliyakusindisa, igama elinamandla, igama lokuphila, igama lomusa. Akukho ukuphila esinako ngaphandle kwale gama esilikiwe. So simelwe ufunde umsindo womsindisi. Simelwe ukulazi leli gama leli, silihloniphe, silithande, ukuze ke ekuhambeni kwethu sibe nokuqonda okuyintando kaNkulunkulu nokufuna uNkulunkulu. Uyibona incwadi ezilapha kwincwadi yaseRoma 12 ithi uverse 2 noma uverse 3 ithi ukukhonza kwethu makube nokuqonda. Onginike incwadi yamaRoma 12 from verse 2. Incwadi kwabaseRoma isahluko 12 verse 2. Yes. Ningalingisi lelizwe. So uma sesinoqonda intando kaNkulunkulu yenza thina ukuba singabe sisaba ngabantu abenzisa kwaleli lizwe lamanje, leli lizwe lamanje elenza yonke into ephambene nentando kaNkulunkulu.
ngoba iBhayibheli lesivezela ukuthi kuyini okuyintando kaNkulunkulu. So sifanele ukwazi ukuze ekuhambeni kwethu singabi ngabantu abagcina bezitshela ukuthi bathandwa nguNkulunkulu, kepha thina ke singabazondekayo nabanyanyekayo. iBhayibheli lisho njalo. Lithi nathi sasinjalo. Before ukufundela incwadi, oqala ungifundela incwadi le yathi Isahluko 3 kusukela ku-verse 1. So wena kumele understand ukuthi sikhuza ngaphakathi ebandleni senzela nalabo bezayo ngaphandle abasafuna ukukholwa ukuthi beze bexwayile. Bangezi becanga ukuthi bezosindiswa bazozenzela umathande. Akukhona kamaqhanqe bese usendisiwe. Lapho sewuphilela inkosi uJesu, usuphila ngomoya kaJesu. Futhi umoya kaJesu awuveli ngomfundisi wakho. Uvele ezolweni umoya kaJesu. Uma umfundisi wakhe nomoya wokwahlisa nawe uzoba nawo. Khona-ke ufike umoya ingcwele. Kepha uma ingamfakazela imibhalo ngenxa yokuthi abawuyazi imibhalo ke nizoba amahlathi nobabili nomfundisi wakho. Nizoba amahlathi ahlanguzele ehlathini. Uhlathi. Incwadi ngokukaThito Isahluko 3 verse 3. Yes. Ngokuba nathi kade sasiyiziwula. Bawuyisiwula ngokuba uholwa uSathane oyisiwula esikhulu esiyiqili kuhlakanipha okungalungile. Abangalaleli besingabantu abangezo abadukiswayo sikhonza sithanda ukwenza izinto ezifunwa inyama nenkanuko yenyama nokutamasa okuyizenze umathanda bengiziphuzela ngilala noma inayiphi intombazane bengizibhekela insangu bengizikhulumela umathanda bengibuka umculo ngujabulele ngifuna ukuba yi-celebrity ngifuna ukuba umculo we-hip hop odumile. Kepha uJesu uthe befika wayikhuculula yonke leyo nsila ngoba ayiveli kuyena. Sihlezi ekubini bengihlezi emanyaleni nangomhawu ngigcwele umona ngicabangela mina kuphela bengizondekile futhi kuNkulunkulu. Nabo abanye abantu bengizonda futhi nami ngizonda abanye abantu. Ngizondekile kuNkulunkulu abanye abantu futhi nami ngizonda abanye abantu. Kepha lapho kuthe ukufika kwesikhathi sekubonakalisiwe ububele wafika umusa kaNkulunkulu kini ukwazi insindiso noJesu ungumusa ongandele noma ubani. Kepha lapho sekubonakalisiwe ububele bukaNkulunkulu umsindisi wethu. So uNkulunkulu umsindisi wethu, uJesu Kristu umsindisi wethu. Ubani ehla umsindisi? Ngoba phela iBhayibheli lithi uJesu uyinkosi. uJesu ungumsindisi. Nangu uNkulunkulu naye uthi ungumsindisi. Ubani kuphela ngempela ungumsindisi? Ubani uNkulunkulu phakathi kwabo? uJesu noNkulunkulu into eyodwa. uJesu noNkulunkulu into eyodwa. Anike. Kububele bukaNkulunkulu umsindisi wethu. Yes. Nothando lwakhe kubantu. Nothando lwakhe kubani? Kubantu. So uthando lwaNkulunkulu kubantu ile mfundiso le etshela abantu ukuthi mabaphenduke ezonweni zabo bayeke ukwenza amanyala nokuzondana nobufebe nenkohliso nokungahloniphani nokungathandani. Bayeke zonke lezi zinto bathandane baxolelane baphane babe nozwelo omunye komunye ukuze ke ugcwaliseke lo thando lukaNkulunkulu kubantu. Ilona thando lokuphinde uthole olunye uthando lukaNkulunkulu kubantu ngaphandle kwalo thando oluvezwe kuJesu ethi uletha luvela kuBaba ezulwini. Ingakho lithi iBhayibheli ke thandanani ukuze abantu babone ukuthi ningabafundi bami, ibani nothando omunye komunye. Yeyindaba. Uma ungakwazi ukuthethelela umakhelwane yakhe iziphambeko zakhe kepha wena uyaguqa uzocela into ethelela uNkulunkulu onginike incwadi yalentuzana. Ngifuna incwadi nginike incwadi ya Matthew Isahluko 6. uMatthew Isahluko 6 kusukela ku-verse 18. Usheshise moya khona. Ukuze ungabonakali kubantu ukuthi uzilile kodwa kuyihlo osekusithekeni. Uthi umbhalo nxa uzile ukudla ungabe umuntu onika ubala ebusweni.
yini mhlengi ayikuthi ngifastile nje iBhayibheli mawuzile ukudla nje uzile ukudla geza ukhanda lakho lugcobe ngamafutha nobuso bakho uchichime usmile ngoba yini lokho kwenza ukwenzela abantu bakubone ingakho umzenzisi sesibone ngawo lo biphile yini mhlengi ukuthi kuzile ukudla kuyakhala kuNkulunkulu hayi sekwenza bonke abantu laba ukuthi wena uzile ukudla kanti ibhlungu lento yenziwa uNkulunkulu ibhlungu ukuthanda ukudla senginesikhathi ngagcina ukuzile ukudla ngenesikhathi ngiyazicaba ngisho enkosini ngoba bengizwe nginokuvila nje ukuthi ngiba busy ngale ndlela yokuthi ngigcine ngasakwazi ukufocus ezintweni eziningi kepha ngomusa kaNkulunkulu ngisamile kuye ngisacela nje ukuthi angiphe amandla anginike isikhathi ngikwazi ukuthi ngiphinde ngibuyele ngibe namandla okuqala ngoba amandla okuqala ngifika kuNkulunkulu ukuzila ukudla ukwazi kwami nokwambulela kwami kwakusekuzilele ukudla kepha manje sengiyasileka so hayi ukuthi maseke uzile ukudla-ke bese ulokuthi ungafuni futhi ukufana nami ungalingi uzenze mina ungabe ngisho into bese ukuthi nawe hayi ngoba umhlengi ukhulumele ngayo ukuthi yenze kanti ngisho ukuthi right ngiyaziceba ukuthi lokho engikwenzayo akukho right. Yes. Ukuze ungabonakali kubantu ukuthi uzilile kodwa kuyihlo osekusithekeni. Yes. Noyihlo obona ekusithekeni uza kukuvusa. Ningazibekeli ingcebo emhlabeni. Ningazibekeli ingcebo emhlabeni. Lapho khona inundu. Lapho khona inundu. Nokugqwala. Nalapho amasela efohla khona. Nalapho amasela emaningi khona. Awusuke kule ncwadi le bese uhambe futhi ke uye kule ncwadi le yaMathewu sahluko 18. Funa usahluko 18 incwadi yaMathewu sahluko 18 bese unginike uverse qala kuverse 5 verse 5:23 bese emva kwalokho uyonginika incwadi yaMathewu sahluko 18. Matthew 5 verse 23. Ngakho-ke nxa uletha umnikelo wakho e-altare ukhumbula lapho ukuthi umfowenu unamagqubu nawe. Uma kenzeka-ke uthola ukuthi uza zonikele e-altare bese ukhumbula ukuthi wena nomfowenu ninenkinga. Shiya lapho umnikelo wakho. Unganikeli bese ushiya umnikelo wakho lapho. Shiya umnikelo wakho lapho phambi kwe-altare. Phambi kwe-altare. Uhambe kuqala bese uye kumfowenu. Ubuyisane nomfowenu. Hamba ufuna ukuthi nithethelelane nomfowenu. Akusizi ukukholwa ekukholeni kwakho uhlulwa ukuthethelela. Ukuba uma sihlulwa ukuthethelela izono zabantu abasonayo kepha thina siza kuNkulunkulu sizofuna ukuthethelelwa amacala ethu akusizi ngalutho ukuba yini inhliziyo yakho ilikhulu andukuba uze unikele umnikelo kwakho shesha uzwane nolwa nawe nisesendleleni funa olwa nawe akunikele umahluleli akunikele esikhonzini uphonswe etilongweni bese uphonswe etilongweni. Ngiqinisile ngithi kuwe uthi-ke uJesu into engakazayithi uthi ngiqinisile into bethi uqinisile futhi ngenzile uthi lokhu kuyiqiniso ukuthi ngiqinisile ngithi kuwe ngeke waphuma esihogweni uze ukhiphe ukuze ukhokhe konke lokhu ohluleke ukukwenza emhlabeni awunikele incwadi le Mathewu sahluko ngoba sikhuluma manje ngenhliziyo engafuna ukuxolela incwadi yaMathewu sahluko 18 bese unginikela lapha kuverse start from verse 12 ngoba ngifuna understand verse 12 no starting from verse 15 ngifuna ukuthi nalapho understand ukuthi uJesu uyigcizelela kanjani indaba yokuxolela ukuthi wena enhlizweni yakho ungabi negqubu ukuba igqubu leli lizokufaka esihogweni igqubu likuholela esihogweni glory to God amacashi kuyadlala mina ngimfuna ngimbona anginankinga ngiyathethelela ngiyavuma ukuthi mina ngonile ngapha wena inhliziyo yakho uzoyibopha iqiniso uyenze ibe likhulu ube untamo olukhulu inhliziyo yakho ufana nomuntu ophuza usimende egcwele esiswini nenhliziyo yakho iqinithi ngqe gcwele usimende khonke
Incwadi ngokukaMathewu isahluko amandle bakhe wafaka usimende yakhuluma naye akezwa mshini amandle bagcwele usimende akezwa sekufunakala-ke manje amapiki-ke manje na-ke kuzogqonywa-ke emadlebeni-ke lo simende lona-ke manje kuvulwe la madlebe leyo ukuze umuntu ezwe kumele kufikwe nezando kufikwe nezini lezinto lezi zimbe emgaqweni izosika lo simende osenhliziyweni kuvuleke inhliziyo yalowo muntu afunde ukuzwa kubhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu wenza inhliziyo yabantu yalikhulu inhliziyo zabantu zilikhulu kini umbhalo incwadi ngokukaMathewu isahluko 18 verse 15 yes uma umfowenu ekona hamba umsole ninodwa ukhuluma namakholwayo manje uthi ufuna ukuze emgcweleni unezitha unabantu abanyanyayo unabantu abazondayo unabantu abangakufuni unabantu osukhuluma izinto ukubona wathi ngiyangekufoni ngiyakuzona ngiyakunyanya wathi ufuna uJesu umuntu oqala kumele uyenze uhambe uyozithola ukuthi manje bafo ngiyacela futhi ungithethelele ngiphambukile ngiyabona ngibhedile into engikhulumile azikhombisanga ukuphila nokulunga yabona indlela engihambayo manje ngifuna ukuthi inhliziyo yami ibe msulwa so ngizocela kuwena ukuthi ungithethelele ngoba uJesu ufuna lokho umuntu uzeJesu ungafuna ukwenza lezi zinto lezi khohlwa umbuso kaNkulunkulu ezindaba angifuni ukuhamba ngifuna ukufundela lapha iBhayibheli lithi mohamba ufuna uzazi uyakushasha phumba manje ngifuna ukubrowser bese kumele kubize hamba umsole ninodwa naye hamba-ke uma uthi unenkinga nomfowenu hambe kuyena uyanqaba uyagolozela la lo munye futhi azofakaza ukuthi nangu phela ngicela into ethelelo emzweni uthini hayi iqondele nje ngifuna lento yakhe yayengenza ngimnyanye ngeke ngimthethelele phinde futhi nihambe nolanda nebandleni bebatshela hayi sizamile ukukhuluma nomhlengi ukuthi akakhulume phela noBright baxolelana hayi uke umhlengi uqinisa inhliziyo akafuni uxola uBright abazwani umhlengi unenhliziyo elikhulu Ishi iBhayibheli imthathe njengomhedeni ungamthathi njengesitha sakho ungamnyanya ungamzoli inhliziyo yakhe elikhulu mthathe njengomuntu ongakholwa khona ninaye nithi niyakholwa akakholwa ngoba yini akafuni ukwenza intando kwabanye kababa osezulwini ezo lonto leyo hamba umsole ninodwa naye ngikuxoxele mina ngikho ngcolo but izinto esezingahlala khona sengikholwa abantu engithi ngikholwa nabo bengidelela bengithuka bengikhuluma kabi bengisho yonke into le yazi into engihlale ngithi le ndaba yokuthiwa ngempela uyothuka abantu ngenxa yami indaba yokungcwele leyo ikwenza ukuthi uloku ufika ngalo ngcwele bakho uloku ufika ngalo Jesu wakho wenza kanje uthola wenza ngalo ukuthi umuntu ufuna ukwenzisa into engekho hayi wena uyashumayela ukuthi before wenza ukuthi yini esengenzile lo ngishile wrong inhliziyo yomuntu obuhlungu ufuna into azokunameka ngayo ukuze wena nawe uzozwa ubuhlungu Sathane uthi kulotshiwe ukuthi wena uma uzwisa uNkulunkulu uyakuthumela izingilosi manje abantu uzothi futhi ngikholwa ngempela lo muntu uma umazathi lo muntu akhuluma inhliziyo emsulwa uqamba amanga uzokhululeka ngokuqambela uJesu amanga ezo lonto leyo ngapha kubalulekile ukuthi wena uma uza kuJesu ufuna uzokufunde ukuxolela abantu ngeke uhambe noJesu inhliziyo yakhe ikhulu ngeke futhi uhambe noJesu inhliziyo yakho imbaxambili kanje yalazi ichaya lesiteleki limbaxambili ezo lonto leyo umcibisholo uwodwa udubule endaweni eyodwa udubula ngomuntu owodwa lapha ichaya le udubula inyoni ya limbaxambili kanje nestilling ngapha nodweshu ngaphezulu faka itshe khona nabanye abantu ke bafuna ukuthi bafuna ukhonza uNkulunkulu banomoya owodwa kepha inhliziyo zabo zifuna usathane ngapha nangapha zifuna usathane akukho ukulunga ufuna usathane ngapha ufuna uJesu ukwazi ukufuna uJesu nosathane kokubili ezo nto lezo mase wahamba uyebhulwa awukwazi ukuthi ngifuna ngiyebhulwa kepha ngiyaha futhi ngiyexopha kepha ngiyebhulwa futhi ngiyexopha uyothi ungayanga ndawo mohamba uye eMaritzburg mohamba uyexopha ngeke uhambe indlela eziwu2 ngesikhathi esisodwa ngithini awukwazi ukuhamba izindlela ezimbili ngesikhathi esisodwa ungabukeka ngazi ukuthi uyahamba kepha ngeke ufike ndawo ukuba indlela nendlela ehambayo izovuthwa
indlela nendlela oyihambayo izovuthwa. Uma kukuthi uthi usindisiwe, kepha ngapha utholakala ematshwaleni, uzozwakala ematshwaleni ukuthi hayi siyamazi ematshwaleni afebhenga. Sithi la umzalwane, hawu umzalwane lo. Hawu phela umhleki siyamazi umhleki. Hayi sibhenga umhleki ama-get down. Hawu ama-get down kanjani umhleki? Sikholwa naye. Hayi yakholwa. Lo muntu wadla ingane phela isoka lamanyala. Awuzwe isoka lamanyala. Isoka lani lamanyala. Isoka lani? Soka lasemanyaleni. Isoka lakuphi? Lasemanyaleni. Akakho ngakhonza amakhosi amabili. So, izwi lithi ke uma uhamba noJesu hlala kuyena. Mawuthanda usathane hlala kuyena. Ayikho indlela engavuthwa. Umfundisi umla kepha uzipho wakhe ufuna ukuvaleka. Kuloke kumithi ingane nje esontweni. Azaziwe ingane ukuthi simithi sobani. Loke phuma ingane ezifana naye. Loke nje uzipho umfundisi uvaleki. Loke edlala isingane. Awu my honey, my baby, wozala my baby. So my baby usethi ingane ngendlela engafanelekile. Kangale ingane usikhiphe isizisu. Kuyoze vele mfundisi ukuthi udlwengula ingane zabafana. Nina abalungu ebandla ngisho nabavikela labantu abakhohlakele bemdala emva kwepulpit. Kepha uJesu uyayazi imisebenzi yabo ngokuba abaphendukanga. Akusizi nakancane ukuvikela igama lebandla ngesikhohlakalo. Umnike incwadi yamaKorintiyeni yokuqala sahluko 5. Bese umnike lapha ngasegcinile nganoma uverse 11 uverse 9 lapho ke likhuluma ngemvubela endala lithi khipheni imvubela endala ukuba yona yenza ukuthi kungcole okuningi okusho ukuthi lesono into lesifukamele into lethi hayi phela umzalwane wethu umzalwane wakho lithi ke umzalwane wakho befebe ngafuna ukuya kufebe mkhiphe hamba ufebela lapha ehlala ngipayizile ngisanda khona kaphayize ke uJesu emuhle nomusa wakhe wangenzela umusa. Anguthathi kancane umusa kaJesu ngokuba iwona ofakazayo ukuthi hey lokho akubona kwami inkanuko nomoya akuhambisani. Ezindaba maningi Incwadi yokuqala kwaseKorinte sasuka sesihlanu verse 6. Akukuhle ukuzibonga kwenu. Anazi yini ukuthi imvubelo encane ibilisa inhlama yonke na? So lesono esincane singangcolisa ibandla lonke ngenxa ukuthi asizange sikhuze azange sikhishwe leso sono. Khiphani imvubela endala. Khiphani isono ebandleni ukuze nibe inhlama entsha. Ukuze sihlale singabantu abasha ngomoya. Njengalokhu ningabangenamvubelo ngokuba nelethu iphasika lihlatshiwe. Iphasika yobani? Lethu lihlatshiwe. So mangaka amaphasika manje elethu lihlatshiwe elinguKristu. Elibani? ElinguKristu. Mangaka amaphasika esinawo. Nina abantu eliyona isithobela ngamaphasika lithi lethu iphasika lihlatshiwe. Lele lizayo lizolenziwa nilibungaze lo mhla kabani lokwe-April. Anginandaba nalelo phasika eleni. Angikhulumi indaba kaKhisimusi, angingeni kuyona. Indaba yeValentine angingeni kuyona. Indaba yeMandela's Day angingeni kuyona. Indaba ye-Youth Day noma usuku lwabasha angingeni kuyona. Inyanga noma usuku lwe-Heritage Day noma lwe-Shaka's Day angingeni kuyona. Ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwano. Ngokuba manje sengingenaye ekungcweleni kwisivumelwano esisha ngegazi likaJesu hayi ngelemvu isilwane. So wena osagcina leli phasika ekuthiwa i-Good Friday alikho eBhayibhelini i-Good Friday. Ayikho eBhayibhelini i-Good Friday. Elithululwa ngenxa yabaningi kukho ukuthethelelwa kwesono. Ukuthi wena ungazenzela imikhuba yakho nento efundiswe lize lithini iBhayibheli awukuzi iBhayibheli lencwadi uyibambe leyo ngoba ngifuna singene kuyona sigcile bese sibuyele lapha emuva kanti ungivulele incwadi le ngifuna incwadi awunginike incwadi yaseGalatia sahluko 2 Galatia 2 Galatia 2 kusukela kuverse 18 noma 16 ngifuna uyifunde bekuyiyona uNkulunkulu uyongisiza. Galatia sahluko 2 verse. Incwadi kwabaseGalatia isahluko sesibili verse 15. Thina singamaJuda ngemvelo singesizwe izoni zabezizwe
Kepha lokhu sazi ukuthi umuntu akalungisiswa ngemisebenzi yomthetho. Akalungiswa ngemisebenzi yomthetho. Yini imisebenzi yomthetho? Ukuthi umuntu abulawe agxothwe, ukuthi umuntu ashiswe, ukuthi umuntu ahlawule ngesilwane. Akwalungisiswa ngalokho. Umuntu ufuna aphenduke ngenhliziyo. Kuphela ngokukholwa kuKristu Jesu. Beyizonto leyo ukukholwa kuKristu Jesu kunikela inhliziyo yakho kuJesu ukuba aphile kwena. Nathi sakholwa nguKristu Jesu ukuba silungisiswe ngokukholwa nguKristu. Yes. Kungengemisebenzi yomthetho. Asahambi ngemisebenzi eyinikwa abapristi bamaLevi. Ngoba ngemisebenzi yomthetho akuyi kulungisiswa nyama. Inyama iyabulawa ishiswa. Kepha uma thina lapho sifuna ukulungisiswa ngoKristu, nathi uqobo sifunyana siyizoni. So sonke uma sesilungiswa uJesu sifunyana siyini? Siyizoni. Yes. Kanti uKristu kuyisikhonzi sesono na. Ngoba uKristu ke uthanda ukuthi sihlale esonweni na, ngoba phela uma sikhonza uKristu siyavuma ukuthi yini sizoni. So ngabe uJesu ke njengoba lapha kwakukhonzwa ngenxa ukuthi abantu banesono, kwenziwa yonke lemisebenzi uNkulunkulu understand ukuthi no, banesono vele izoni lezi. Kepha ngizikhethile. Uma silandela umthetho wami ngiyakuzigcina. Kepha abasayizoni ngoba yini? Unyaka nonyaka bayanikela bekhunjuza yini izoni zakho. Kepha uJesu uphenduka kanye ngenxa kaJesu. Awuphenduki kaningi. Kanti uKristu uyisikhonzi sesono na. Yes. Khana kanye. Ngokuba uma ngibuye ngakhe engikudilisileyo. Uma kwenzeka ngizobuyela entweni esengiyibhidlizile. Ngifakaza ukuthi ngingoweka umthetho. So uma ukuthi mina bese ngiyisidakwa ngase ngiphume ebudakweni, uma ngiphinde kuyobe isidakwa sengakhe into abangibhidlizile. Ngokuba ngomthetho mina ngafa. Ngomthetho kwafayini inyama. Ngafa kuwo umthetho ukuze ngiphelele kuNkulunkulu. Ukuze ngivuswe ukamoya, sengihamba ngomoya. Ngibethelwe kanye noKristu. So manje sekuphilela bani? Ngibethelwe kanye noKristu. Akuseyimi ophilayo. Angisaziphileli mina. Kepha uKristu uphila kimi. Yes. Kodwa ukuphila engikuphilayo kalokhu enyameni. Yes. Ngikuphila ngokukholwa. Okungukukholwa indodana kaNkulunkulu. So manje ukuphila kwami kusha. Sengiphila ngani? Ngokukholwa. Ngikholwa yini? Imfundiso ekuthiwa angenze ukuyeka isono ukuze ngiphelelise kubani? kuKristu. Ngaphandle kokwenza izinto ezikholwa ubani? uKristu. Ungakoqedi nginika incwadi yaseGalatia sahluko 4 nakhona futhi sahluko 4 kusukela kuverse alapha kuverse only from verse 15. Paul sekwayaphi ukuzihalalisela kwenu na? Ngokuba ngiyanifakazela ngokuthi No. I'll go from verse 8. Ngifuna kakhulukazi ukudila nale ndaba zabantu abantu besikela ngamaphasika, besikela ngoKhisimusi noChristmas, besikela ngoValentine, noShakazi Day, oMandela Day. Angifuna ukutshela nje nabantu abagcina amasabatha. Ngifuna ukuveza yonke into engenamsebenzi lo nto leyo. Incwadi kwabaseGalatia. Yabona iBhayibheli isinephasika lethu. Ufuna ukunderstand lokho. Incwadi kwabaseGalatia isahluko 4 verse 8. Yes. Kepha ngaleso sikhathi ningamazi uNkulunkulu. Ngalesikhathi singamazi uNkulunkulu. Nani izigqila phansi kwalabo abangesibo oNkulunkulu. Besenza sikhonza amadlozi, sikhonza abalozi, sikhonza amathonga, sikhonza yonke into ebesicabanga abanye bekhonza izithombe. Kepha manje njengalokhu senimazi uNkulunkulu. Ngoba manje sesiyazi ukuthi izwi loNkulunkulu uthini, sesiyazi uNkulunkulu ngoba simazi ngezwi lakhe. Yebo, phezu kwalokho niyaziwa nguNkulunkulu. uNkulunkulu uyasazi ngokuba siyalizwa izwi lakhe bese silenze. Kukanjani pho? Nibuyele ezifundisweni zobuntwana ezilulana nezingelutho enithanda ukuphinda
nibe izigqila zazo na. Nithanda ukugcina izinto ezazifundiswa abantu kepha zabahlula. Nithanda ukwenza izinto enazinikwa okhokho benu nabo zabahlula. Nifuna ukuphinde lenze izinto eningazazi nani. Besithi Nigcina izinsuku. lithi iBhayibheli lenza njani? Nigcina izinsuku. Babuyele emumva bayokwenza izinto ezingaphansi komthetho ezahlula abantu ngokwenza ini? Ukugcina ini? Izinsuku. Nezinyanga. Izinyanga nezikhathi. neminyaka. Yabona bakhuluma ngezinsuku Valentine's Day. Izinyanga iPhasika, uChristmas. Izinyanga ezoDisemba ziyathandwa ziyigugu kubantu. Bayazigcina. Nginovalo ngani. Ngiyasaba ke ngani naba ngoba thina sibukeka sizule bese sithi hey angigcini isabatha. Gcina isabatha ukuthini? Wazini ngesabatha. Nginovalo ngani. Ngiyasaba ngani. Mhlawumbe nganihluphekela ngeze. Ngani leli vangeli ukuthi lishunyelwe mahala phela leli vangeli. Sekushunyelela ngalo kepha nisabhizinisi izinto ezifundiswa abantu ezingenamsebenzi. Imani njengami. Fanani nabapostoli abahamba ngezwi baphelele ezweni. Ngokuba nami njengani bazalwane. Naye ufana nabo abantu abakholwayo. Ngiyanincenga. Aningonanga lutho. Kepha niyazi ukuthi kwaba ngenxa yobuthakathaka benyama ukuba ngishumayele ivangeli. So isizathu sokuhunyelwa kwevangeli yini? Ingoba inyama iweak. So siloke sikhunjuzwa ngezinto zikamoya ukuze siqiniswe kuphi? Emoyeni nasekholweni. Ingakho ukuhunyela ivangeli ingenxa yani yobuthakathaka kwenyama. So sesilapho nje asike sibuye lapha kule ncwadi. Ngifuna ukuveza kulabo abantu abalobe sitshele ukuthi hayi thina sigcina isabatha, hayi thina sigcina iPhasika ethanda kwenzani. Awuqale incwadi yaseKorinte eqala bese siphindeke le. Ngifuna ukutshela kulabantu laba abafebayo labantu abenza isono ngaphakathi ukuthi ethele iBhayibheli. Bese sibuyele le ncwadi le yade ngale ngayo. Incwadi yokuqala kwaseKorinte isahluko sesihlanu verse 7. Yes. Khiphani imvubelo endala. Khiphani imvubelo endala. Ukuze nibe inhlama entsha. Ukuze nibe inhlama enjani? Entsha. Yes. Njengalokhu ningabangenamvubelo. Ngokuba nelethu iPhasika lihlatshiwe. So unamaphasika amaningi ke wena mina nginayo iPhasika. iPhasika lami uJesu. ElinguKristu. Ezolonto iPhasika lami ubani? uJesu. Angidingi ukuloke ngiphinde ngizibandakanye kulamaphasika enziwa minyaka yonke. uJesu akasho ukuthi siwagcine lamaphasika. Ukuthi wakhethwa ngaphasika kusho ukuthi siqhubeke senze lo mkhuba lo. Niyazenzela nje nina oba nakwini nithanda izinto anazilutho. Njalo ke masigubhe umkhosi. Masigubhe umkhosi. Kungabi ngemvubelo endala. Singenzi izinto ngokwenyama, asambe ngokomoya. Kungabi ngemvubelo yokushinga neyobubi. Singashingi ngenyama nangosono. Kodwa kube ngeyesinkwa esingenamvubelo. Isinkwa sikamoya, isinkwa singuJesu sokuhlupheka. Sobuqotho neqiniso. Isinkwa sani sobuqotho nani? Neqiniso. Isinkwa sani sobuqotho. Ayikho into ebaluleke njengobuqotho ebungcweleni ngokuba ilapho ekhombisa khona ukwesaba uNkulunkulu nokuhamba endleleni kaNkulunkulu ngobuqotho nangeqiniso nangenhlonipho. Ayikho into edlula ubuqotho endlini kaJehova. Ngaphandle kobuqotho ngeke wamkhonza uNkulunkulu. Ukuba uzomkhonza uNkulunkulu uhlule ukuba qotho uhambe uyofeba. Uzohamba ukhonza uNkulunkulu uphinde uhluleke futhi ukuba qotho uhambe uyoqamba amanga ubhema ugwayi ufebe uthakathe uzonke ngoba yini uqotho kuyahlula. uNkulunkulu ufuna abantu abazovuma ukuthi ke bafuna ukuba qotho bahambe ngeqiniso kuphela. Kanti uqotho ke into engadayisi. Akuyona into evela imile nje emntwini. Into ephambi kaNkulunkulu leyo. Baningi. Nganilobela incwadi yami ukuba yeke bese uqedile eSekorinte. Hambe lapha kule ncwadi le ebengikade ngivulile ethi amaRoma sahluko 12 verse 2. Ilekho leyo sikhona bese sihambe seMathewu sesiyovala ke. Isahluko 12 kwincwadi yaseRoma bright uverse 2. Ifuna understand ukuthi uthini iBhayibheli. Ngicale lo ncwadi ngase ngiyale ncwadi ethi ifakazela lento ebengisho ukuthi nami ngangiyisona. Kepha manje ithini ke incwadi? Ningalingisi leli. Base siyeke ukuhamba njengemkhuba yesezweni. Kodwa
niguqule isimo. Into ejala ukuthi iBhayibheli isho njalo liyazifakazela futhi kwenye incwadi. Omunye umphostoli efakaza ngomoya oyingcwele kwincwadi yokuqala kaJohane sahluko 2 verse incwadi kaJohane sahluko 2 verse 15. Ufuna understand nje iBhayibheli ikhulumayo lapho khona likhuluma ngomoya oyingcwele ngoba bakhuluma lezi linye bafuna ukuthi wena ube umoya onjani omunye nabangcwele. Nibe mqondo munye nikhuluma ulimi olulodwa. Lithini ke? Incwadi yokuqala kaJohane sahluko 2 verse 15. Ningathandi izwe. Lezwe lencwadi ningalingisi lelizwe le ithi ningathandi izwe. Nezinto Umzalwane uyatshelwa ngeBhayibheli ufanele ugqoke kanjani, aziphathe kanjani. So uma ukuthi wena usufuna ugqoka isiketi esitight, ufaka ama-leggings uhambe ngawo emgaqweni, ufake ojini abafishane abaveza izinqa, ufake amabhlukwe, ufake amacici, ufake izinto zokufakelwa, ufake uluku upheme, upende ubuso. Wena ufuna ukuzifanisa nani nezwe ngokuba umuntu kaNkulunkulu iBhayibheli yamkhuza agqoke kanjani. Kanjani umuntu wesilisa ugqoka ama-skinny jean atight into yokuthi uyigqoka afuna ufaka uplastic ngaphansi bese uyakhuphula noma soyiqhumula afuna kube izimakhelwane azokudonsa. Uyigqoka kanjani yakulingani? ningathandi izwe. Masiyeke ukuthanda izinto zasemhlabeni ezingenanzuzo ezisiholela ekutheni thina sibe ngabantwana besono. Nezinto ezisezweni. Enzo loo nto leyo. Uma umuntu ethanda izwe. Uma wena uthanda lezi zinto zasemhlabeni, lezi zinto ezibukwa ku-TV, ubona ukuthi ziwukuphila, wena usuphila ngale zinto lezo zifundiswa usathane nge-TV. Uthando lukayise So awukwazi ukuthi wathi khona uJesu wena. Angikhathali ukuthi ungasho kangakanani. Ngisho ngasho kumina uzongimemezela endlebeni ufune ngibhaleke amathela. Ngiyamthanda uJesu nami, ngiyamthanda uJesu nami ngiyamthanda uJesu, ngiyamthanda. Angine ndawo. Awunakukhonza amakhosi amabili. So kahle iBhayibheli yakutshela ukuthi uma uthi wena uthanda uJesu awuhambi uyokuzimpintsha nje. Ufika abantu bependa izinwele nawe upenda izinwele uthi ngumzalwane. Ufika abantu begunda amakhathi bedweba izinwele benza imigqa ekhanda nawe uhambe uyoyenza. Awuzenzi wena abantu. Wazi ubani uNkulunkulu okutshelayo ukuthi wena fanele uphile kanjani. Ngisho bangathini bethe wena yini ugqokise kwesalukazi nje umncane kanjena. Ubonke izalukwazi igqoka nje. Angithi usathane usalenza imidlwembe. Walenza ukuthi ukuze ubone ukuthi umuntu muhle fanele ahambe enqunu emgaqweni. Ningalingisi lelizwe. Lithi umuntu kaNkulunkulu kufanele agqoke ngokuhloniphekile nokufaneleyo. Wayimele sibone amahlombe akho necleavage yakho la lokuhamba uzipintsha ngamabhuluku sibone imswephe ezinga. Siloke sibuka ngobunkulu bakho yakho ukuthi uphila impilo efunwa uNkulunkulu. Wayigqobela uNkulunkulu amandla. Kuphi kanti ukusihlonipha? Yini ekwenza ukuthi ujayele inwele zakho? Yini eyenza ukuthi unyanye imvelo yakho uzofaka amazinyo acobezelayo? Yini ekwenza ukuthi unyanye indlela uNkulunkulu awenza ngayo ufake izinzipho zokufakela? Yini? Ngokuba wena usonda uNkulunkulu. Ingathi iBhayibheli lithi ungalengisi le ngoba lezi zinto lezi aziveli baba. Ithini incwadi? Ningalingisi lelizwe kodwa niguqulwe. Guqula Isimo ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yenu. ngifuna incwadi yokuqala kaJohane sahluko 2:16. Ngokuba konke okusezweni. Konke lokho esikubonayo emhlabeni, Inkanuko yenyama. inkanuko yokufuna uzenza muhle, nenkanuko yokufeba, Nenkanuko yamehlo. nenkanuko yokubuka ukhali ubona izinto ezihalisayo emhlabeni. Nokuzigabisa ngalo Nokuziphakamisa kuphila. kwabantu besibona abantu benazo izinto emhlabeni. Umuntu uzitshela muhle ngona kufaka into zokufakela. Uma ufika kubufika omunye umuntu ngona kwahle phela ubuso. So uyavuka uvuka nomunye uba manje wena. Hayi mina usipindile. Hayi namanga usipindile ngiyamazi. So ubona ngwana eseqale phansi wazibhika ngodaka wafaka lezi zinto ebusweni wazishintsha. Oh bekuwena kanti yazi wasakubona. Awusiphindile. Kwenziwa yini lokushintsha imbala njengonwabo? Akuveli kuyise. Mesizana nami ngumKristu uJesu nje wazi inhliziyo yami Jesu akazi inhliziyo yakho yazobaba wakho uSathane. Ayizuthandela izinkinga zikaSathane. Wayugolozela ukuthi uJesu umthande ngenkani. Ekubeni ke uJesu ufuna ukuphila intando yakhe. Usikhohlisa. Akuveli kuyise. Akuveli kuJesu Kodwa kuvela ezweni. okaSathane. Buyela ngaleke kuyancwadi le. Luzana. Emaroma sahluko 12 verse 2 lithini ke? Ningalingisi lelizwe. So umuntu kaNkulunkulu uma wena uthanda uJesu uzogqoka ukuzihlonipha,
uzokhuluma ngokuzihlonipha, uzohamba ngokuzihlonipha, uzoziphatha ngokuzihlonipha. Kodwa niguqule isimo ngokwenziwa ibe yintsha. Ngokuba-ke mukade uphila uthi umuntu wesifazane ugqoka isiketi esinomqhele osuka lapha ezansi yokuvala emathangeni. Wena usakwenza lo ngoba yini awusamhlisa umzimba wakhe bafanele. Uma uthi umfana wegqoka amaskini gini sibona imfanto ezinqa nezitshaba leziloke ziconsa amathe ngenxa yakho. Wena usakwenza lokho. Kodwa niguqule isimo ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yenu. Uma umuntu uhlala ethaveni ulokhu uhlezi uphuza utshwala ungakwazi ukuphosa imali ekhaya. Wena usakwenza lokho so uzoba responsible man. Ngoba ingqondo yakho seyishintshile. Ukuze nibe nokuhlolisisa. Ukuze sikwazi ukuthi sihlolisise. Ngeke ukwazi ukuhlolisisa vele wena uphile kumnyameni. Ngokuba yonke into ukukhanya uzoyiphikisa lokhu uxashwa ngoba yini ufuna ukugcwalisa inkanuko ebumnyama. Ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. Sifanele ukuhlolisisa okuyini? Okuyintando kaNkulunkulu. Sifanele ukuhlolisisa okuyini? Okuyintando kaNkulunkulu. Buyela ngencwadi yaMathewu besibale ngayo. Le tshelayo ukuthi uma sowuhamba ngomngcwele nangu ukhiye. Ungabezwa bekhuluma bephikhelana ngamagama amabandla nangeuniform nalokuthi ibandla lami lingcono kunelakho asinandaba nalokho. Sifuna ezweni. Sifuna kuphi ezweni? Ukuba-ke yilapho khona esihlolisisa khona okuyintando kwabalimi. Hayi kaMsheni, hayi kaShembe, hayi kaLahanyana, hayi umfundisi wakho. Okuthandekayo. Sifuna izinto ezifuna uNkulunkulu okuthandeka kuyena. Okuhle okuthandekayo nokupheleleyo. Iyona into engiyifunayo leyo mina ungangichumeli nje ukuthi mengithi ngiyakholwa ukuthi ukhonza kuphi kusiza ngani ukuthi ngikhonza ngoba ngithi ngikhonza iBhayibheli lithi hayi ngisho ibandla likaKristu nje. Hayi phela namagama amabandla apha eBhayibhelini. Hayi awekho phela siyaziqambela angifuni ukuba kwipolitiki mina. Angikho kwiligi yebhola lapho khona kuthiwa ngilandela iKaizer Chiefs noma ngilandela iPirates no. Ngifuna lonto leyo. Ezobona baningi incwadi yaMathewu kusahluko 18. Lento le iyafakaza ukuthi wonke umuntu ofuna ukuza kuJesu kufanele aze ibhale. Ezindaba. Yebo uma umfowenu ekona. Uma umfowenu ekona ninodwa naye. Uma umfowenu ekona hamba umsolo. Uma ekuzwa ngoba umzuzile umfowenu. Yes. Kodwa uma engakuzwa thatha futhi abe munye noma bebe babili kanye nawe ukuba onke amazwi aqiniswe ngomlomo wofakazi. So uma sekwaziye ukuthi ubani golozile ngekufanele kuyofuna ufakazi. Angifuni ukukhuluma emakhoneni kuthiwa wena Mhlengi wathi kumina bese ngithi mina hawo angaze ngisho ukuthi vele yabona ngifunde nje usende ngane kuyaphazamisa. Ngalo nidlalisa la bangumsini ngoba yini? Into ebalulekile ukuthi ke kube khona ufakazi lokhuluma ukuze yonke amagama akhulunywa apheleliswe. Ngokuba uma sokhuluma ngemlomo noma sikhulume sobabili uzothi ngikuthukile ngakuthukanga bese ngithini bese bekho. Kufanele ngilande phela ngithi ngile kuyena onqaba. Hayi was a bright sabe sekuyena. Afika enqabe le bright ithi yabona ke. Sengiyatshela abazalwane nje into vele. Ezolonto lezo. Vele abantu abaningi abezwa. Ngisho abantu ke besicela sithi uba ngifundisa into engekho athi asukaze bemenze wayini ngangeni ngedwa. Ngiyakutshela noma kuthiwa so watshelwa alizwe vele uma nithini amabandla wenu. Anilungiseki. Shumayele kuze kunyakaza usathane kumfundisi. Azaveza ukuthi yena akakholwa. Yangoba ukuthi sekunyakaze, sunyakazise umbuso kaSathane senhlizweni yakhe. So, umfundisi onjalo ngeke aze akuthethelele, ngisho ngaxolisa uyothi ngeke nje ize kuthethelele. Kuba yena ufuna ukubukisa ngawe. Akakholelwa amazwi kaNkulunkulu. Ezindaba. Onke amazwi aqinise ngomlomo wofakazi, ababili noma abathathu. Yes. Uma enqaba ukuba ukubezwa, mtshela ibandla. Uma enqaba ukuzwa nalo ibandla, makabe kuwe njengowezizwe nomthelisi. Ngiqinisile ngithi kini konke enikukubopha emhlabeni. Uma singaziwani emhlabeni kwaba kuboshiwe ezulwini. Nasezulwini noma sesifa asizwani. Nakho konke eniyakukukhulula emhlabeni. Uma sizwana emhlabeni sixolelana emhlabeni kwaba kukhululiwe nasezulwini konke kuxoleniwe kuthethelelwe. Futhi
ngiqinisile ngithi kini. Ngimthanda bese ngithi ngiqinisile ngoba lokho ngeke kuze kujike kumina okwabona phakathi. Uma ababili kini emhlabeni bevumelana uma ababili emhlabeni bevumelana ngaluphi udaba noma ngaluphi udaba abalicelayo, yes uthi naye lwenzelwa ngubaba osezulwini. uthi naye ukhona lapho kuba yini konke esikwenzayo sinegama lakhe phakathi sivumelana ngomoya munye. Uma singavumelani akekho lapho yesi. Ngoba uma sesivumelene ngezwi lakhe naye ukhona lapho. Ngokuba lapho kubuthene ababili noma abathathu egameni lami, ngikhona lapho phakathi kwabo. So uma sikhuluma lezwi linye ngenxa kaJesu, sizwana ngenxa kaJesu, naye ukhona ngoba vele umoya wakhe wokuthula, umoya wothando, umoya wobunye. Uma singekho moya munye uJesu akekho. Ngikhathana noma kuthiwa uthi hayi mina ngwakashebe, hayi mina ngwasezayoni, bese nidla, hayi mina ngudla ukudla okanjena, ngithanda xabana, hayi mina ngikholwa kanjena, mileleli bandla leli, ukhuluma umuntu okweyisa le. Akekho uJesu lapho umuntu ngakholwa. Uhamba ukholwa kwaShebe kufile, ukholwa kwakhe eMaromini kufile, ukholwa kwakhe ePostoli kufile, ukholwa kwakhe uKristu namagama noqambayo kufile ngoba yini asivumelani la. Fanele sizwane la. Bethiwa sizwane emandleni nanka amandla sizwana kubona. Ezolona. So uthi ubhalo ke masifunde ukuthethelela. Sifunde ukuthi sibe nomusa, nozwelo. Uma umfowenu ekona mthethelele. Nawe uma khona ukonile hambe kuyena. Uyomsola umntwana bafo umbonile lana bengathetheleli egoloze niyeke biza umuntu bengafuni biza umuntu bengafuni tshela bonke abantu bengabezwa nabo yekeni mthatheni umuntu wezizwe ongakholwa ofana nomthelisi akezwa akakholwa. Uthini umbhalo kwincwadi yeZenzo sahluko 2 verse 7 isebekuzwa bahlabeke enhliziyweni bawuhlabeke enhliziyweni hamba uthethelela umakhelwane wakho hamba uvuma izono zakho hamba othela intethelelo. Bathi kuPetru nabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyakwenza njani na? Petru wayesethi, phendukani yiloyo nalowo bese angene emanzini abhabhathiswe egameni likaJesu. ukho ukuthethelela kwezono zethu khona niyabamkelisa. Khona-ke sizobe sesamkeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele ngokuba lesithembiso ngesenu nesabantwana bethu esabo bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wayesefakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala watheni sisindiseni kulesi ukuthi sizukulwane masizisindise kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Ukwena ufuna ukuzindisa wena uthatha isinqumo ngensindiso ukuthi cha sekhathele umoya wenkani, ubufebe, ukudakwa, ukuntshontsha, uqamba amanga, ukubulala nokuzonda. Sekhathele nje mina ukuba isigqila sokuthakatha. Sekhathele nje ukuba isigqila sokukhonza amadlozi. Sekhathele ukuba isigqila sokuba isangoma. So ufuna ukuphila impilo emsulwa yamahhala ongakhokhi lutho ukuyiphila. Ngikhathele ukuba umama omuhle ngezinwele zokufakela. Ngikhathele ukufaka amacici nokuhloba ngemgedo. Ngikhathele ukufaka amabhlukwe nokulala nabanye abafana. Ngikhathele ukuthatha abafazi babanye. Ngikhathele ukuba isidakwa ngilala ematshwaleni izingane ezilala ezingadlile. So yaphenduka so ukuthi namhlanje impilo yami ngiyinikela kuJesu ukuthi abe ngumbusi enhliziyweni yami. Ukuphenduka kusho lokho. So khathele ukuhamba izinyanga lokuthi uyabethela ubethela ngoba uzofa egcineni. Uma ugula uzogula. Bagula neziphandla zabo nezintambo zabo esinqele ezibhedlela. Khona izinto onguzuzibheke ngisho ungenzani. Impilo imahhala njengoba ngimile nje ngimi ngomusa. Bese ngiwa futhi kusuke sekuvuma umusa kaNkulunkulu mangiwe. Ayihile engayenza. Ngisho ngahamba izinyanga zasesifazini ngigqisha engangokuba izitha zami ngizizwa ziqhamuke egoli ngize ngibaleke ngibheke e-underbag. Kepha still ngizofa noma ukufanele ngifice e-underbag. Akukho ukubalekela ukufa. Kuba bekhona ukubalekela ukufa ngabe abantu abaningi abafile namhlanje laba bephila 2000 years ago basaphila. Ayikho into ongayenza ukubalekela ukufa. Shizo nozakho phenduka. Thatha insindiso. Uphele. Uyake insindiso uyakufela. Ubona bonke abantu abafuna ukubhabhathiswa egameni likaJesu Kristu baza kusithinta kule mininingwane oyibonayo ku-screen. uNkulunkulu embuhluza kuyazi indlela ukuthi wena ubhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Ukho ukuthethelwa kwezono zakho. Khona ukwameliswa isipho sikamoya oyingcwele ngoba lesithembiso ngesisele sabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubambisa.
Efakazela ngamanye amazwi amaningi esengifakaze ngawo etshela abantu ukuthi sisindisene ngesiphawu sesuku lesiphambelelo. Nawu unikwe ithuba lokuthi uthathe uJesu uphile. uJesu akadayisi umahhala. Yilabo kuphela abanenhliziyo nje ezivumayo ukuthi zibe inhlabathi evundile kungena imbewu bakhiphe izithelo eziningi ngomusa kaNkulunkulu. Ofuna ukupapatisa uza kusithinta. Imininingwane uyayibona noma uyizwile. Email address noma ifoni number. uJesu Kristu uyinkosi. Uphinde futhi sibonane kusasa ekuseni ngo-9 uNkulunkulu emuhle evumile ngotando yakhe. uJesu Kristu uyinkosi. Usivalele ngomkhuleko. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu weqiniso, uNkulunkulu womusa, izwi lakho Nkosi linjengenkemba ecije enhlangothi zombili. Elihlaba Nkosi lahlukanise, lahlulela Nkosi imhlinzwa nemicabango. Wena osidinga Nkosi siphelelisiwe ekukholweni ongenakho kungabaza. Inembeza yethu imsulwa siphelelisiwe ngothando. Egameni elihle lenkosi uJesu, mayenziwe intando yakho uNkulunkulu, wena osilungisayo kukho konke. Thatha udumo nenkazimulo Nkosi uJesu. Egameni lakhe elihle sikhulekela Nkosi zonke izindlebe ezizizwi lakho ukuba maligcoliswe izwi lakho, mayenziwe intando yakho. Egameni elihle lakho Nkosi yethu Jesu Kristu manje